shall be dew nor rain these years except at my word. As the Lord God of Israel lives, there shall not be dew nor rain these years except at my word. This time, 2 Kings 1, this time tomorrow, flour shall be sold for a shekel. Amakhosi okuqala isahluko se-17 vesi 1. U-Eliya waseThishibi owayengowabagogobeleyo kwaGiliyadi wathi ku-Ahabi, "Kuphila kukaJehova uNkulunkulu ka-Israyeli engimi phambi kwakhe, akuyikubakho mazolo namvula kule minyaka kuphela ngesiyalezo sezwi lakho." U-Eliya waseThishibi owayengowabagogobeleyo kwaGileyadi wathi ku-Ahabi, "Kuphila kukaNkulunkulu ka-Israyeli engimi phambi kwakhe, akuyikubakho mazolo namvula kule minyaka kuphela ngesiyalezo sezwi lakho." Ungifundele u-2 Kings chapter 7 verse 1. Wayesethi u-Elisha, "Zwanini izwi likaJehova. Usho kanje uJehova uthi, kusasa ngalesi sikhathi iseya lempuphu ecolekileyo liyakuthengiswa ngeshekeli namaseya 2 ebhali ngeshekeli esangweni laseSamariya." Liyaphila Baba izwi lakho, linamandla. Baba wethu ongcwele, ekuseni inhliziyo yethu ikhamisele kuwe, lindele Baba, ikhamisele ukondliwa ngalo izwi lakho. Khuluma inhliziyo yakho mntwana wakho ngoJesu inkosi, amen. Sibingelele ekuseni bazalwane kwethu igama lenkosi uJesu, amen. Bathi uhlelo bishop, mabishop, umamfundisi, all the elders and deacons that are here, umkhulu wethu umfundisi uMlambo kanye nogogo. Bonke ubaba bakhona, omama, abantu abasha. Ngiyanibingelela bazalwane ngegama likaKristu Jesu, amen. Praise the Lord. Ekuseni ngiyafisa sikhulekele phezu kwalamazwi. Namhlanje ngifisa ukuthi sikhulume ngenye dimension yokukholwa. Uma sithi enye dimension yokukholwa, kusho ukuthi ukukholwa kunama levels. Ukukholwa kwethu asilingani. Yingakho ukuthi iBhayibheli abafundi bathi Jesu yandisa ukukholwa kwethu, because babe realize ukuthi besithi siyakholwa kodwa sesibona umuntu okholwayo kunathi. Malibonke igama lenkosi. Now kujwayelekile ukuthi uma into siyikholwa, sometimes bishop sifuna ukuthi siyikholwe noma sibe silent, ukuthi hayi, noma ngingasho lutho kodwa kusala ngiyayikholwa ukuthi le nto izokwenzeka. Sometimes siye sithi vala umlomo ungasho lutho, kodwa ngiyayikholwa le nto izokwenzeka, bazalwane, izokwenzeka. We call that silent faith. Ngamamazwi uyikholwe nje ukuthula into ukuthi izokwenzeka, kumnyama kubovu. Niya-understand bathandekayo? That faith usually works with somebody who is relaxed. Uma kungekho into ekunyakazisile, ukwazi futhi ukuyimela ukuthi hayi, le ngizoyibekezelela, ngizokholwa, ngiyithulela, just a faith in my heart ukuthi kuzokwenzeka. Ngithi niya-understand bathandekayo? It's still faith. Ungayizwa kaba ngifuna ukuthi ngithi akuyona i-faith, i-faith now ukuthi uyivalele umlomo wakho nje ungakhulumi lutho, bonke bekhuluma, uthi kodwa wena Nkosi ngiyazi uzovela, kodwa kube i-faith nje yokuzithulela. Ngithi niya-understand bathandekayo? But namhlanje I want to tell you, ladies and gentlemen, ukuthi not every situation will respond to those silent faith actions. Khona izinto ey'dinga ukuthi usuke ekuthuleni uye ekukhulumeni, ngoba uyabona lento yokuthi nje hayi, ngizoyithulela, khona into engangayisho kudala leyo ukuthi ukhona le lokukhohlisa lesivame, "If it's mine, it's gonna come to me." Ayikho leyo nto. No, ayikho leyo nto leyo ukuthi makuyeyami izoyazi indlela izifike kumina. Bazongithatha ngiyakutshela angihambi. Yabo nje lokuthi mako wami uzofika kumina, bazongithatha. Ngoba wena uphuma enkonzweni uhlinile, ngisho kubingelelwana nje awudluli kubingelele ukuthi nje wenze kahle wafika nawe ninjani. Kodwa ubhizile ukuthi if it's mine uzokwenza it's gonna come to me. Zikhona ezosmile othabiso bazoqhamuka abahlaki odlala bathi kuyaphila. Abone le khathi yakadlamini kuyiyona into eyi-set up e-right. Because wena ubhizi ukuthi if it's mine. Ngamanye amazwi, why do we always say if it's mine it's gonna come to me? Yingoba umama Mkhuzwa kade khuluma ngokuthi sonke konke esiyenzayo. Abantu abavamise ukuthi if it's mine it's gonna come to me, abantu abangafuni ukwenza lutho balinde ukuthi kuzoyifikela. Mako lo msebenzi kowami angizokhuluma bazalwane, mawufuna umsebenzi kukhona umuntu osebenza eceleni kwakhe esontweni, iziphuma inkonzo ungasho ukuthi njalo ngifuna umsebenzi. Kodwa ubhizi ukuthi if it's mine it's gonna come to me, udlala ngoNkulunkulu. You just want people to feed you. The reason why abantu bethi if it's mine it's gonna come to me, ingoba bafuna ukufeedwa bathandekayo. Uyakholwa ukuthi njena lento ayifunayo ngizothandaza easy way. I once preached here that anything that is miraculous happens in the absence of resources. Uma uNkulunkulu ebona ukuthi ayikho indlela ukuthi abantu bayakwazi ukubhaka isinkwa, wehlisa imali. When God realized that there were no shops to buy bread because they had money, but there were no shops because i-route ababeyithathile yayingenazo iy'tolo. Then uNkulunkulu wasethi in the absence of shops, ngizokwenza njani? Ngizobanika imali. Lithi iBhayibheli mawufunda uJoshua chapter number 1, lithi uma befika nje ethi Joshua thatha abantwana bakwa-Israyeli ubafake ezweni lezethembiso. Mawufunda ke ezansi lithi imana yayeka ukwehla. Yaziyekiswa yini? Ukuthi senifike ezweni la fanele lenze khona nitshale nihambe nothenga isinkwa. Malibonge igama lenkosi. Ibandla likaJesu lifuna imana nala isizini kungeyona isizini yemana khona. Ibandla likaJesu ufuna izinto ezovele nje zithi sekuvele kwaphuma uNkulunkulu wavele wenza isimanga. Bazalwane, angimi nama-miracles, uNkulunkulu uyawenza ama-miracles, but ama-miracles enzeka mangekho ama-means. Makukhona ama-means, uNkulunkulu usinika i-capacity to be able to do it ngalawo ma-means. You can't have a dream of buying a car, uphiza ubakhokhele u-Edgars. Ngiyashumayela ke namhlanje. Unephupho elikhulu lokuthi nje ngifuna ukuthi ngithenge imoto. Imoto idinga ukuthi ukhokhe ama-account. Ngoba usuwabela imoto bazokubuza ukuthi ukweleta ba, uthi ngikweleta u-Truworths, athi u-Truworths lo simgcine 8 months ago akalibamba ucingo uyayiphika masifona. Ngiyabona ukuthi ayidingi ukuthi sithandaze, idinga ukuthi ukhokhele ubani uWoolworths. Ukuze babebuze ukuthi ukhokha kanjani, kuthiwa uyakhokha. But in the event engekho ama-means, angisho mina uma uthatha imali yakho ayidli, engekho ama-means, God can make a miracle ukuthi uyithole leyo moto. Igama lakho linjani bazalwane? Lilibi. But hayi ukuthi nje uyasebenza yonke into nje. Kunabantu vele abanedimoni nje lokuthi akazwani nokuthi ayikhokhe into uma kufanele ayikhokhe. Khona umuntu ozakhokhe interest, imali enayo. Bathi awungeke le mali iphume yonke, awungeke. Hayi ukuthi akanayo imali, unayo imali. Into 5,000. Uma kuthiwa uma uyithatha kodwa ungakhokhi, uzogcina ukonke 5.7. Alibele ethi awungeke, awungeke. 5 uphume nguzo nayo yonke. Ugcina usikhokhe ngoba uyazi kwenzekeni. Umqondo utshela ukuthi le mali iphele phambi kwami. Malibonge igama lenkosi. You see, we are always expecting miracles. Nala khona ama-miracles engenzeki khona. Now, namhlanje ekuseni I introduce a dimension of faith engekho silent. A dimension where idinga umuntu ongeke aze ahambe aqale phansi athi no solid uNkulunkulu, kodwa idinga umuntu ozosukuma abe prophetical phezu kwesimo sakhe. U-Elijah lo sifunda ngaye namhlanje akazange aye bishop athi makuvuma uNkulunkulu kungenzeka nginganithi. Akasho futhi ukuthi at the word of the Lord, ngoba sometimes we take izinto efana ngabe zenziwa yithini sithi uNkulunkulu akazenzele. U-Elijah asimuzwe ne-conversation noNkulunkulu ukuthi makuvume wena Nkosi manginganithi, uthi ekuweni kwezwi lami, hayi kaNkulunkulu elami mina Elijah, meke lawo izwi lami. Uthi ngeke kube khona amazolo, ususpend i-process ye-nature yokuthi kuze kube khona imvula kufanele kube khona amazolo, bese kube kwenzeke i-condensation, kwenzeke yonke lento yakhona. Ngoba uyaqonda ukuthi ukuze kunethe amazolo. njani? Abe khona. Uthi kusho nje kwezwi lami, ayisuspend amazolo, ijungu ngeke isenzeke. Uthi two, ekushweni kwezwi lami imvula ayingeke isanetha. Hayi ukuthi ilinde uNkulunkulu, uthi ilinde mina. We never hear Elijah ethi silinde ukubamba okuhle emehlweni enkosi, imvula ezonela. Uthi mekasho mina. Wena udlala amadimoni every day, ulinde uNkulunkulu. Every day awulali, amadimoni azehlela ezenyusa lapha emzini wakho. Kufana ngabe uyavuka nje, uthi uvuka ume emnyango, uthi ekushweni kwezwi lami oyothumela idimoni uyobonakala ngombala. Khona izinto bathandekayo ey'funa ukuthi uyeke uhambe okhalela abantu, ey'funa ukuthi ube ngenyawo usukume udeclare ukuthi yabona-ke le manje sengideclaring end kule nonsense eyenzeka la ekhaya. Ingukuthi ukhuleke, khona izimo efuna ume ngenyawo ukuthi kusukela manje ubeke isandla phezu kwekhanda lakho, ukuthi leli khanda engivuka ngalo ngilale ngalo, I declare end phezu kwaleli khanda. Uyeke ukufonela abantu ukuthi awunawo amaphilisi, ukuthi no, uhlale phansi ubale ukuthi naku sengiphila ngama-grandpa impilo yami. Uvuke ekuseni ungancengi abantu, ume wena ngenyawo futhi. Hhayi ukuthi uthandaze ngenhliziyo, usho ngomlomo, ngoba one of the reasons why sikhuleka ngenhliziyo is because vele we are faithless. We are scared ukuthi siphimisele, ngoba siyesaba ukuthi masiphimisele abantu bazothi akwenzekanga. Ngiyakuthemba Nkosi, usho ngaphakathi. Abantu abanokukholwa basho ngomlomo, bathi le nto leyo kokugcina namhlanje yenzeka le nto. Elijah commands i-rain, uthi ekweni kwezwi lami ngeke kusenzeka mvula. Now let us explain ukuthi u-Elijah wenzani. Sometimes sibona sekanjena wayidila lemvula, kahle kahle wayebaveza ukuthi nginamandla okususpend i-economy, because i-rain was the source of their money. Uma kade bekunetha, ama-crops ayekhula, bese i-agricultural business bese iyaqhubeka, because ma-uchecka i-agriculture was most of their money was coming from agriculture, and some of their money was coming from the sea. So ma-ususpend i-rain, bulala ofish. Ma-ususpend i-rain, bulala imfuyo. Ma-ususpend i-rain, bulala iy'tshalo. Ngamamazi washutha down i-economy, wathi ekuweni kwezwi lami ingcele izoma, ngeke inyakaze. Iyonakaza nemhlazane mina senginjani, sekusho mina. Where's the power of Elijah? The power of Elijah isekuthenini khona amagama ababasho abangazange basibanake. Uqala athi kuphila kaJehova engimi phambi kwakhe. Wayephambi kwabani Elijah? Wayephambi kwa-Ahab. Physically Elijah was standing in front of Ahab. U-Ahab kwangena uNkulunkulu, kodwa umshiye emile u-Ahab, bamile kanje uthi nebaxoxa. Wajika wathi angisakhulumi nawe, wathi kuphila kaJehova engimi phambi kwakhe, wamshiya phansi. Webazalwane, thina sinamandla okuswitcha in and out of heaven. Thina sinamandla ukuthi ngesikhathi abantu besecabanga ukuthi siyakhala, basuke sesithi kuphila kaJehova, lesi simo siyaphela namhlanje. Because sithembiso, uma ufunda iBhayibheli, wayephambi kwa-Ahab, and Ahab was not God, and Ahab had no power to stop the rain. But uthi kuphila kaJehova. Kuthi angikutshele ukuthi naseteksini nihleli nabantu becomplain ukuthi amadoda ayahlupha, bese uyaswitcha over. Uthe umama uthe khona izinto efanele uyibalekele nje bawubona izoqeda irace yakho. Kunama-conversations ofanele kuphume kona nonke kade nibalise ukuthi hawu amadoda otrash, asitholanga lutho kuyi-Valentine, bese uyaphuma uthi kuphila kaJehova. Ngoba ngiyazi khona abalimele. I pray in the name of Jesus, those abalimele, heal them, O Lord. Abanye batholanga because abanabantu, abanye batholanga ngoba abantu abayingeni indaba yaleyo, kodwa abanye batholanga ngoba sebekhululekile. Noma usiphi isimo, noma isiphi isimo odlule kusona, ngithi uJesu akakuphilisa. Angifuni ukuthi uphamisele sakho, ngithi akakuphilise, Nkosi yami. Bazalwane, you see, you must live by your declarations. Iba ikholwa elithi yabona, if there is one thing labafowethu base-Afrika basihlula ngayo, uthi eshumayela usadeclare. Uyazi ngoba wenzelani? Wenzela nje kungadlaleli amadimoni la eceleni kwakhe. We must live by declarations. Lingapheli ilanga nje ungasabi ukuthi I declare ukuthi lo kugula okusemzimbeni wami saphiliswa. I declare and I decree ukuthi lento yokuphela kwemali ngiyayixosha empilweni yami. You must live by your own declarations. Now, what makes Elijah make a statement with Gabnet is because he knew that he has the authority to say so. You cannot make a declaration of anything unless you have the authority. If you don't declare, we are admitting that you have no authority. But if you declare, you're making a statement that you've got authority. URamaphosa bethula ispeech ey'nsukwini, State of the Nation Address. He makes an announcement because he's got the authority. Ukuthi two ministers are not here at my order. I've told them not to attend. You see, bonke ama-minister invite him to attend. But yena uthi nge-authority yami, two ministers are not here because I have instructed them. Akekho questionayo because unani une-authority. Akikho ngisho intatheli ibuza ukuthi ubani wena. Uthi I have instructed them ukuthi bangabi khona la because kunenkinga yamanzi eGoli. So ngithe abakwazi ukuba beyohlangana. Abantu baseGoli bengenamanzi. Akithi nifundile ephepheni bazalwane. Usethi-ke uminister uHlabisa nominister lo waka-water. Ngithe abangabi khona la bahambe o-attenda yini bazalwane? Uyazi indaba singayiquestion ngoba une-authority. But akuyizame lento yokucela ukuthi ngithe uminister ngezi la bazothi uba. What makes demons ukuthi akudelele ingosi ayazi amadimoni ukuthi unayo authority kodwa uyisebenzisi. He makes a statement futhi in passing, hayi lapho uthi uyaxolisa, akasho ukuthi ngibacelile ukuthi I've instructed them ukuthi bangabi khona. Uyazi kwenzekeni? Nababali, uyazi ngobani bayaqonda ukuthi i-authority yokuthi athi bangezi la unjani unayo. Ibandla likaJesu line-authority yokutshela noma isiphi isimo. Uthi uJesu notshela iy'ntaba ukuthi zisuke bese ziyasuka zinilalele. Ibandla likaJesu line-authority yokukhuluma namadimoni enza ingxabano endlini yakho. Ukuthi zonke iy'nsuku kuhlale kuliwa kuvikiswana konje. Ezinye izinto zidinga ukuhlala phansi, kodwa ezinye izinto zidinga ukuthi ube ngenyawo ubambe itafula ukuthi le mpi ela ekhaya ayideclare nende ngoba asibona abantu bokuhlala ngokulwa thina. Iproblem yethu siyayithanda imihlangano. Iproblem yethu siyayithanda into eyikhulumisa into engenasidingo, kodwa abantu abaphila ngokudeclare nokukhuluma izinto ey'philayo ngomlomo wabo abanaso isikhathi semihlangano. Uma ukhuluma nakutshela ukuthi hey, leyo nto soyinqoba ngokukholwa, sithi bayahlanya. Live your life declaring what you want in your life. There is no victory in silent faith. Noma ungaba kanjani, silent faith is not victorious at all. Ifaith ifuna abantu abathi ngizophila noma udokotela esekutshelile ukuthi isifo esiphethe sizothatha 9 years kuphela bese uyafa. Usuku ukuthi ngithole indaba zokuthi abantu ngabo bayafa in 9 years, but I'm here to declare and decree ukuthi ngemvimbi yashaba inkosi uJesu mina ngaphulukiswa, ngizomemezela ukwandiswa kwemikhawulo phezu kwempilo yami. Bathi abantu abanjengawe bafa sebengasaboni emehlweni, uthi kodwa ngizomemezela ukuthi angiyakuya emathuneni amehlo ami evalekile, because I have power and authority to declare every situation over my life. Uphila impilo yakho ngama-stats, ukuthi utshelwe abantu ukuthi hhayi ingane yentombazane masikule age iyahlupha, uyayiprepare ukuleso sikhathi. Ayi man, come on. Ukuleyo season yokuhlupha, come on, declare an end. Your life is always expecting trouble because uthatha indodana yakho noma indodakazi yakho wayifaka kwi-age ukuthi hayi usekule age yokumithisa, and then uhle nje hey isisu singangena noma yini. Come on, a believer doesn't speak like that. Uyazi ngoba umfundisi usekule age yokubhema, come on. Awuzalanga umuntu obhemayo wena, declare an end kuleyo nto. Njalo uhlale wena, njalo uvumela isimo. Enye ingozi futhi engezokubulala ilokuphila ngama-research ukuthi abantu abanje bafama sekunjani, abantu abanje yini ebulala nengabulala. Namhlanje ngiyakusiza phuma kulezo zinto uzofa isikhathi singakashayi, because iBhayibheli lami lithi the just shall live by faith, not by knowledge, kodwa lithi by faith. Enye ingozi leyo ukuthi ufuna Ucheck ukuthi abantu bakini babulawa yini, ngoba uzofa njengawo. Ayithandi history. Ngifuna ukwazi ukuthi lo wabulawa yini hypertension, lo wabulawa ukuthi umncane kabi ukuthi ungacabangani nama hypertension. I'm not saying live impilo irresponsible, but I'm saying stop living your life ngoGoogle. Uyazi kwenzekeni? Khona izinto wazizwa ukuthi iy'hlobo zakho zabulewa yikona. Ulinde yona nje, usihleli la endlini, ulinde yona. Uhlale uyi-check-a ngoba ulinde usuku nehora, ngoba watshela ukuthi into yakini. Namhlanje ngizokutshela, phuma la ungabekwa izandla, usukume la wacabanga khona ukuthi, "Inkosi, I declare an end kulesi simo lesi. I declare in, bazalwane, an end." Labantu abakudelela emsebenzini, yeke uhambe uyophimpi yobacela, ngena ekamereni lakho uthi, "Inkosi, ngifake i-end kulezi kule nonsense abangenzayo emsebenzini. Mina ngiyena umhlushwa, lokuhlushwa lokhu ngiyakuvala manje." Uyazi obani abantshontshe into yethu? Abantu abangakholwa. Wafica bekhwiva khwi khwi, bekhuluma amagama, because they know there's power in declaration. Bantshontshe into zethu khwi khwi, kuzoba nje, kuzoba nje. Wena wagcinela ukuthi nje akukhanye empilweni yakho. Uvuke ekuseni uthi, "Inkosi, khanyise empilweni yami, kumnyama, makukhanye." Ulinde abantu abazothi akukhanye, bakudayisele izinto bese bakukhanyisele. Namhlanje ngizokutshela ukuthi unamandla ngokususpend i-economy, ungamisa i-economy. You are too quiet, but you are in big challenges. Wena inkinga-ke, wena nge-technology yaphezulu, wena inkinga ufuna ukushaya umanual noma uvele uthi udlala abantu. Angisho ukuthi umanual u-wrong, zikhona izimo ey'dinga umanual, kodwa ezinye ey'dinga u-automatic. Uvele unyawo ukuthi naku ngidlala abantu, uthi, "Inkosi, naku ngidlala umndeni, wehle wenyuka phezu kwekhanda lami. UMgqibelo nesonto bahlangana bahlukane ngegama lami. Ngifake i-stop manje phezu kwale nto abayenza phezu kwempilo yami." Uyeke ukokhala, ngeke uthole lutho uma ukhala. 430 years Israel ethunjiwe. Lithi iBhayibheli babefuza focus, badevelop i-culture yokuthi lesiyithembiso uMose akhuluma ngayo, badevelop i-culture ukuthi sizophuza amakhaphu. Eyokuqala ethi, "I will bring you out," bese beyaphuza inkomishi yokuqala. Ngabe eyesibili ithi, "I will deliver you," baphuze. Esithathu ithi, "I will redeem you." Esine ithi, "Nobangabami, I will take you as my people." Ngabanye bazi babenzani? Babenza umlolozelo wokuthi badeclare zonke iy'nsuku enkingeni ababhekene nayo. Bebengasho ukuthi, "Hayi, sisahleli kule nkinga," kodwa uma bephuza nje isidlo senkosi babethi, "Wena wathi uzosikhipha." Ngamanye amazwi, lama-promises akuwona ukuthi ahlale ebhayibhelini lakho, kodwa ukuthi wakhiphe ngomlomo wakho zonke iy'nsuku. Wena awukwazi ukuthula ingakanqotshwa impi yakho, awukwazi ukulala kuze kuse impi yakho ingakanqotshwa. Fanele ukuba uvuke wedwa ebusuku besebelele abantu, uthi, "Angidalelanga ukuhlala ekhaya, angidalelanga ukuholela amakilete engiwaholayo. Ngivukela ukuzosho ukuthi asisakhohlwa yithembiso." Now let me tell you something. Le nto-ke why singayenzi, idinga abantu abafunda izwi lenkosi. Iyahluka uma ungalifunda izwi lenkosi, ngoba uzodeclare according to what? Into ekushaya ukuthi uzothi uma udeclare and declare according to what? Abagulayo, awazi nokuthi siphi isithembiso sabagulayo. Abadinga imali, awusazi nokuthi isithembiso sabo siku. Ngamanye amazwi, abadinga abantu abazokwazi amavesi ukuze mawuma ume ngesibindi ukuthi uthe ezwini lakho socela noma yini egameni lakho bese kuyenzeka. Sengifikile ngizomemezela ukuthi-ke futhi uthe ezwini lakho, "Let the weak say I'm strong." Ngivukela ukuzona ukuthi angisakhala, I'm strong manje. Ngamanye amazwi, lento ifuna abantu abazodla bese beyadeclare, badla izwi bese beyadeclare. Uyeke ukuthutha iy'ndaba zakwakho uyisa abantu ukuthi bayokusiza, ngoba bayahleka bese beyahleka. You feel better uma iy'nkinga zakho zaziwa abantu, but the same people bayakuhleba. Yabo, le ngane ohlala uyiceba kubantu ukuthi sihlule, abayi kothandaza, bahleba ngayo ukuthi umbone nje unengane enjani ehlule. Uma usukuma ngaphambili uthi uyale iy'ngane, bahlangana ngamakani bathi angayiyala kanjani ingane yena yakhe injani imhlulile. Yazi ngoba kwenzeke kuhlebe kubantu ababantu. Umuntu ungena kwakhe ezobeka udaba lakhe, aphume awohleba ngamaglasi omthelele ngawo idrink. Ukuthi bengicathi nginey'nkinga, kodwa bengingazi nabantu abanemali baphuza amaglasi lawa asegaraji. Yazi kwenzeke ufaka umuntu ephaketheni lakho ongakusizi ngalutho. Ayikho into esiyithanda njengokuzuza abantu. Bese lizwe Nkosi Nkosi iza ngani ukuzuza izwe lonke, kodwa bese ulahlekelwe yini ukuphila kwakho. Ayikho into esiyithanda njengokuwina abantu ukuthi beze ngakuthini, kodwa namhlanje ngizothi uwina uJesu. Uye kancane ukuwina abantu, kodwa enze njani uwina uJesu. Do you know ukuthi thina basana ngendlela esibathemba ngayo abantu, even lento esiphethe kabi siyihleba kubantu. Umuntu efana ahlebekele uKristu Jesu ukuthi lo mzalwane usengiqhube kwaze kwaphela unyaka, ngixoxele naye, kodwa Nkosi, how do I resolve this? But we feel better ukuthi sengitshela abantu abawu-4. We feel even better once we have a group of people who are supporting us. Ayikho into esiyithandayo nge-support group esiyisa straight esihogweni. Iqulu nje labantu abakhofisana ngenhlebo and abalekelelani, kodwa benze njani baba wes, ngoba ufike neyakhe inhlebo nami ngafika neyami inhlebo. And ukuze uhlale egroupini kufanele uhlale uphethe inhlebo yakho. Phela ngeke uhlale egroupini uphethe inhlebo enjani endala. What sustains your group ukuthi ufike uphethe inhlebo yakho entsha, bese igroup yenzani iya ibe strong. And nathi into eyingozi ngegroup, akuvamisile ukuthi umuntu abe segroupini enabantu abawu-4 abangamfuni mhlawumbe ungamsiko oyedwa. Akujwayelekile mamsiko ukuthi babe igroup of 4 ukhona ongakuthandi, kodwa igroup ime laba abathathu bekuthanda. Into emisa igroup ukuthi nalaba abathathu kufanele bajike babone into e-wrong ngomama ukuze igroup ibe njani bazalwane. So uthola ukuthi usunabantu abawu-4 abangakuthandi, kodwa original wayeyedwa, but laba abawu-3 ukuze bahlale bene-membership kufanele nabo makukhulunywa ngegama lakho bathi hawu loyo. And nawe yazi iqiniso, sometimes khona abantu osho njalo ngabo ongabazeli lutho, kodwa because ufuna ukuhlala kahle egrouphini. Because uma uhlala kahle egrouphini uzokhuluma ngosithembiso. Iqiniso uyalazi, akaze akwenze lutho usithembiso. He has never done anything wrong to you, but kunoyedwa ongamfuni usithembiso ukuze uveze uthando ne-solidarity. Kufanele kwenze njani ungamthandi usithembiso. Ingakho lithi iBhayibheli kokusiza ngani ukuzizwa izwe lonke bese ulahlekelwa yini uphila kwakho. Ngingak-advise ukuthi phuma kuleyo ngqungquthela, kodwa uhambe odeclare. Manihlangana nedeclare noma nikhuluma ngamagama abantu, manje ngabe niyophuza itiya nikhuluma ngebandla noma niyadeclare ukuthi uNkulunkulu angaphilisa izimo zenu. Bangaka abahlangana i-hour badeclare 45 minutes bese bekhuluma 50 minutes abekho. Mase sithi vula lowo mthetho waleyo group, igama likaJesu kodwa lona liyavela. Ivesi nje elifundwe namhlanje kuyaxoxwa ngalo, kudiscusswe ngalo. Cha, kudiscusswe ngokuthi akakhulupheli uyaqhuma. If you want to vent, vent again. Akhona umuntu ofuna ukuyichitha, ichitha kuyena. Uma uqeda uyichitha bese uyadeclare ukuthi Nkosi, I declare ukuthi there's peace in my heart. Athi uSathane akusekho ukuthula, ukuthi kukhona ukuthula. Udeclare wenze yonke into. Israel akazange akhathale ukwenza lento. Akazange azakhathale. Wagcina ukuvuka ebusuku ingane zakho yilele. Uthi I declare ukuthi my kids are protected. I declare ukuthi my kids are going to be victorious. My kids will never be defeated. My kids will love the Lord. Wagcina ukwenza leyo declaration engenza lutho dololo. Ifoni yakho iyona that matters, egcwele iy'ndaba zabantu. Umuntu ozokukhipha kwena asivale ngokuthi sesigoduka. stop the economy. And the prophet can restart the economy. Omunye uzothi, yeah, washo ukuthi imvula inethe. But where's the evidence ukuthi i-economy yakhula? Noma where's the evidence that the prophet can do it? Lithi iBhayibheli waphinda futhi wathi umprofethi kaNkulunkulu ngalesikhathi lesinkwa esingatholakali sobe sidayiswa ngeshekele. Uthi kade nilambile, uthi kodwa ngalesikhathi kusasa isinkwa. You must understand that verse lisho ukuthini. Malikhuluma ngaleya mali, imali encane kunayo yonke. Okwamanje liyabiza, isinkwa siyabiza ngoba sisiklaza. Uthi kodwa kusasa nobe nishayana ngaso isinkwa ngendlela sobe sishiphe, ngendlela ukuthi sobe sidayisa ishekele. Ake nihlanganise nje abathandekayo. Ngama amazwi enjani? He is now restarting the economy. Uthi the economy was bad. Nakhona futhi akasho ukuthi Nkosi sicela uqale i-economy, uthi nje I declare ukuthi kusasa isinkwa sobe sidayisa ngento engekho. Kusho ukuthini? Kusho ukuthi lesimo obhekene naso wena ungasi-enda namhlanje masiphuma la endlini. Kusho ukuthi lesimo obhekene naso singaphuma la endlini sesiphelile. Sidinga nje abantu abazokhumbula namhlanje. Ngizokukhumbuza i-authority onayo ukuthi unamandla okuthi intaba nquleka bese iyanquleka. Unamandla okuvisa abafileyo. Lawo mandla avusa uLazaro kwabafileyo asasebenza namhlanje. Lamandla avula ulwandle kwawela abangcwele bakhe asasebenza namhlanje. Lamandla akwazi ukukhipha amanzi edwaleni kwaphuza u-Israyeli asasebenza namhlanje. Lamandla akwazi ukushintsha amanzi aseMara kade baba abamtoti nanamanje. Lawo mandla asangashintsha isimo esibabayo sibe ngcono empilweni yakho. Lamandla akwazi ukuletha iy'nyoni zezulu sebefuna inyama. Lithi iBhayibheli loyo moya waprofetha waphephetha from e-west nase-east nase-south, abangcwele bakhe bangazingela balethela iy'nyoni. Lawo mandla asasebenza, sangaphephetha izinto zize kweyakho impilo. Lamandla avusa uThabithe efile asasebenza nanamhlanje. Lamandla asukumisa iy'shosha ezazingakwazi ukuhamba for 38 years, wathi uJesu uthatha uhlaka lakho and go. Lawo mandla asengakusukumisa kuleso sihlalo esenikusona. Lamandla akazuvula abantu abangaboni emehlweni amehlo awu, asengayivula indlela la ingasabonakali khona. Lamandla akaphinyawo zika-Israyeli zangaguga iy'ncathulo ngobonye, nanamhlanje lawo mandla asangabuyisa amandla abayethileyo. You still have the same power and the same authority. It still works. I don't know what is a stumbling block in your life. But namhlanje I want you to come forward and declare an end to your challenges. Namhlanje I don't know ukuthi yini lena eqalile empilweni yakho. Kodwa come and join me la ngaphambili so that we can jointly declare an end to your situation. I don't know what is troubling you. I do not know what is a headache in your life. I don't know what is blocking your